kodwa bakhokha kahle kodwa lala ngamakhondom skunu shaya ngo-brown konke lokhu sokungenaphi ngizenza ngaphakathi uyayisebenzisa safety yakho phela sicabangela wena thina mfisi wakho njalo nje kwenzeka khona i-one lo engasebenzisiyo kuyi boyfriend loyo boyfriend uyazi ukuthi wena une-business lakhe eceleni uyazi naye ayisupport hana nkinga uyasebenza yini boyfriend loyo akasebenzi angavumi ngeviki angaze ngibona imali eyi-4,000 elifini yami mina bengiqala ukubona i-4,000 bengiqala ubamba imali so ezandleni zami 4,000 washo 4,000 kwafika njengemali ngathi usuya-retire emsebenzini njengemali eyiphuma emsebenzini yo ingane ingangwini ibonus manje uyaphela usuphethe ubuthongo ngoba usubhemela ukuthi ulale wena awuzimisele ngalutho nje seswakho noma efikile la nathi uyabona ukuthi akukhathalele ufuneke zonke izinto ezenzayo awugqiziqaka lokho awunandaba ngoba ngizonga eMzansi South Africa ngale ngiyabhekelela kubengelela amabutho asiphinde kuhlotshwa sasibesicela sengelekele fana ke noyibonge impilo abanye bathi udilisa imbewu kodwa mina ngithini ngithi ntambene ke la yini AK47 uqobo noma magazethi afayile la suka okay bafethu ngaphansi kwa-approach nathi TV reality show whereby sireconcile abantu sibusane ukuzwana ebantwini it's either mhlawumbe ngicabanile boma more than 20 years but only to find out ukuthi egcineni niyadingana obvious vele siyabantu sonke sadingana kuthiwani izandla zagezana vele bengithi izandla zagezana ifastingani siyabantu abantu bayeke i-pride baxolise ebantwini babuyisane sakhuzwana impilo iqhubeke phambili uyazi akuphile kuwedwa vele approach nathi TV reality show noma nemali inkinga kanjalo mhlawumbe nefamily or umngane or umsebenzini bhala kuleyo email leyo usithumele i-email then nisofika sikusiza sisebenza okay njengamanje ke ngiphume la nosisi la usibhayelile igama lakho sisi uzandile kodwa kuzophinda azisho-ke unenkinkanyana nje encane malana nosisi wakhe ayi kuningi kodwa ke okuningi sokuthola kuye okuncane sokuthola kuye okuncane then okuningi sikuthola kuye isisi sakhe ukuthi kahle inkinga ikuphi ahle nami samukela usisi lana usisi kunjani yebo ngiyaphila butama hayi ngiyaphila igama mina Mabutho ngisuka ngaphansi kwe-project TV reality show yeah igama usisi bani Uzandile Mathunzi Uzandile Mathunzi okay Uzandile Mathunzi futhi Uzandile ngeke ngabona lapha ku-email usibhayelile ngathi uhlushwa usisi wakho awangazi kanjani acela like utshela ubuyela ukuthi kungani silapha namhlanje yebo ngibhalela be-TV namhlanje ngicela bangisize ngosisi wami osengene ey'dakamezweni usebenzisa kakhulu ugwayi oluhlaza so insango yebo hayi ngizamile ukumbonisa ngempilo hayi yena akafuni ukubonisa so sengibhalela la ngoba sengibona sengihlulekile and usengene kakhulu nakubantu besilisa so ahamba nabo vele kuzwakala ukuthi bayaganga so sengithi angibhalele ngapha ngicela usizo ngoba ngike ngabona ngapha ukuthi khona enibasizayo kwasilayo ukuthi ubani wenza insango ibe official kwasilayo ukuthi insango isisemthethweni nani ingane zalimala futhi manje la lento yensango losisi wakho uqala nini kade eqala noma uqala nini le nto uyiqalele emakhoneni nje ngilokhu ngizwa ngabantu hayi manje isigcina impela hayi usebhema noma nje ngikhona nami phambi kwamabheme ngithi ngiyamkhuza aphuma ahambe ngoba manje sengingena ekuthenini uma efikile akanakudla ngalo because ngathi bavula inhliziyo manje umuntu adle kakhulu so manje ngapha nami ngiphelelwa ukudla and phela ngeke ngize ngimncishe uma efika ethulambile ngapha yena uhlala kanjani kanti la sila khona yena uhlala emkhukhwini ngoba nathi sihlala khona la eDixlot emkhukhwini so nami ngamfunela umkhukhu phela nakhona ngamkhuphula emakhaya ngithi akazosebenza ngimtholele umsebenzi so wanele wasebenza nje wasebenza iviki wathola leyo mali wanele wabona imali nje kwavele kwaphela and umsebenzi wawu-right umsebenzi engangimtholele wona uthi wamtholela umsebenzi wahola 1 week wayekela wasebenza nje iviki elilodwa wahola and then wabona imali ukuthi aqhubeke and then bafonela mina sebengibuza ukuthi kanti manje usisi wakho uphi wena wathi uyamzama wena ngathi ngiyamzama kahle singasho ukuthi into edume ekhanda lakhe insango kakhulukazi unabangani baningi abangani baningi
kaningi. udla nabo insangu. Ngoba ngama-Friday nje impela uthola kudeke kwetafula impela kuphuzwa kudliwa yona le nsangu le. Manje ngeke kukhona ukuvala intuthu. Kuvala intuthu impela kuvala intuthu. Namhlanje nje ngizwile nge-connection yakho ngibuza abantu ukuthi ngabe ukhona yini emkhukhwini wakhe so basho ukuthi ukhona. Ukhona. Njengoba usasondele ngapha izindawo zakhe lezi. Hawu ingakhona. Insanga inkinga kusho ukuthi ithanga. Kodwa ke size soza nasesadini lakho ukuthi kwenzakalani kuhamba kanjani. Maybe mhlawumbe nizoba khona solution. Wena ufisani wena ngayo? Ngifisa nje ukuthi noma mhlawumbe-ke esengayiyeka-ke insango noma sengabhema ugwayi nje olujwayelekile hhayi loluhlaza. Ngicabanga nga-possible ukuthi akuthi ayiyeke vele. Uthe sesiside isikhathi ayibhema. Sesiside sona isikhathi ayibhema ngoba manje uma kuwukuthi akayiyeki impela kusho ukuthi komele ukuthi ngimhambise e-rehab. Ngoba impela yimi phela engimdala ngithi ekhaya. Wakwazama ukuyimention indaba ye-rehab ukuthi mhlawumbe uzokumhambisa ngelanga or awukazi. Hhayi impela-ke lapha ngizange ngize ngimthole ngoba sengizwe namhlanje ukuthi ukhona. Kodwa yena wakamtshela ngayo ukuthi ngamtshela. Wathini lapho wala? Akazange angiphendule waphuma uma ngikhuluma nje into enomqondo vele aphuma ngishiye. Yabona ukuthi uyasangana kahle kahle wena. Awuphilanga ekhanda. Ayo ngiyazwela-ke ake silande yena usisi angithi uyethe uyazi ukuphi. Ngiyazi ukuthi ukuphi. Bake simlandeni-ke sambeni. Awubuye usubscribe lapho ushare lapho like denze comment ekugcineni ake sihlasele usisi la hamba nami sihlasele usisi ake sisambe uzomlida-ke sazi usiya ngakuphi. Ikhona vele la. Waza cameraman ungasali. Nana. Yebo into engikhuluma ngayo. Sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila kanjani? Yebo into engikhuluma ngayo. Ngiyabona. Okay sorry man ukuthi Sisama camera ayenzani? Ngidingela usizo. Okay ma-ke siqale ngizazise nami mama. Ekaba umabutho ne. Ngisokuyi Project TV reality show. Njengoba amakhamera ungathuki nje usisi. Into yakho. Sisi wakho nje hayi uzokhuluma nawe ngento encane hayi kakhulu. Uzoshaya ipuli yokugcina. Ipuli yokugcina yani uzosikhwehlelisa. Sacela ngoba lashisa nelanga siyacela ungazi mama ngavuma singene endlini. Uthoba unana. Igama lami unana. Manje sisama camera man ish. Na sorry sacela ungene sithi yazi nathi siyashalana Nkosi yami. Hayi ngingangena. Asambe mama. Cameraman wami woza. Azili ukuzolwa nawe ungazi isihlambi sesisolo. Ngihlale khona la. Cameraman uzohlala lapho wena. Yahlala kule bhakede leli. Yahlala. Ngihlala lapho. Awuhlale lapha. Ngabe zama ukukhuluma nesistem. Eish. Sisi kunjani? Asikhona njengoba ngisasho igama ngimabutho ne. Ngisakuyi Project TV reality show. Usisi lona ngithi uyamaza ngithi. Usisi wakho omdala. Nayo sho lathi usisi wakho omncane. Okay usisi-ke kunento la ake yasibhalela funa ukukhuluma nawe ngayo yabona. So ngazi singamupha indlebe umlaleli ukuthi why sesikuhlasela ngamakhamera kodwa sikuhlasela kodwa sikuhlasela konke lokho. Okay siyaxolisa acela usisi wakhe indlebe la uzandile uze uthi uzothini usisi. Acela umtshele ukuthi indaba sifikile namhlanje. Okay nana njengoba sake sakhuluma mayelana nalokho esikufice ukwenza. Ngakutshela ngathi mina angizwani nakho and ngikususe emakhaya ngakuletha la ngathi ngilethela umsebenzi then wena wasebenza iviki elilodwa wanele wathola imali wahamba. Hawu phela sisi lapho banikeza i-4,000 uyayazi i-4,000 imnandi nemali cabanga-ke lapho ngithi ngabe siyahlanganisa sakhe ekhaya ngokuze uyazi ukuthi ikhaya kunjani angithi sisa ngisho ngikhona omdala angithi uyayibuka-ke into engishoyo yonke into kumele iphose phe kwami kumanje udla kimi. Sisa ngisho mina fanele bathi ngi-enjoy ubusha bami yonke into insango ngiyayithanda sisi. Ngakhuluma nge-rehab kuwena ngathi if awukhona ukuphuma mina ngizokusela awangabonakala. I-rehab sisezi i-rehab insango ayinankinga insango umuthi sisi. Ayinankinga kanjani insango ayinankinga insango umuthi ayigulisa ayingenzi lutho. Njengoba ungenalutho nje kukhona okuyini awunakudla awunaniksi sisi ngidla kuwe ngisho niyaphakela.
ngikhalela kuwe sonke lesi sikhathi. Ingakho-ke ngibhalela i-TV ukuthi ngicela Sisi manje uzambhalela i-TV nokuthi ubuzokhuluma nami. ngangunikezile mina ithuba ngithi Sisi mara yabona i-TV lena yabona bheka yabona sisi mara into leyo ayisayenzi kahle sisi. Insango asenze soma ibhinzo yeka bara not manje sisi. kanjani Sisi insango. ngoba uzothi uyayiyeka wena kufika abangani bakho laba abafikayo. Abangani sisi abangani labo ime ngithenga insango yakhona sometimes. Uyithenga ngani yabona ukuthi kunezinto kusho zenza eceleni engingazazi mhlawumbe ngizongenelwa amacala mina manje. Sisi Wena sisi ngihlola le. Usisimention indawo wasebenza 1 week wahola wadla phansi. hawu and ngiyayiqala leyo ukuthi u-4,000 ngiyayiqala. mina ngikutshela isistory lesi ukuhamba kanjani. Ngangisebenza kahle ne? Umsebenzi okahle ngihola ngeviki. Bengaze ngibona imali eyi-4,000 elifini yami mina. Bengiqala ukubona i-4,000. Bengiqala ubamba imali so ezandleni zami 4,000. Washo 4,000 kwafika njengemali ngathi usuya retire emsebenzini njengemali ephuma emsebenzini. Yo ingane ngangiwina ibonus. Akazange ngiyayeka ngikhombise konke mina ngaleyo mali. Manje endlini uyaphela. imali ngathenga 5 litha ensango, ngathenga utshwala, ngathenga Yabuka ngaspendela nje nabangani izinto- buka nje sadla izinto yabona ey'vakala. zonke into lezi ezimnandi, into zonke lezi ezikhala kahle. Kodwa mbosisi wakho uthini manje ufuna uyeke inkantini le oyibhemayo. Ima why uyithanda wena insango? Maybe mhlawumbe yimi ungazi why wena uyithanda kangaka. Insango pudding it calms my nerves down yabo. Yeah, Awungichazele nje ngayo insango mhlawumbe nami ngingayithanda. yabona insango ngayithanda bhuti wami. Insango ayinankinga nomuntu, ayigulisi yona. Sometimes yakwazi ukudronka nyani ulale yabona ulale konke aburoko ungasakwazi nokuthi uzovuka isikhathi bani. Khona ukuthi usukula lephi uyazi nje ukuthi usukula lephi ngaleso. Yakulala sisi nizobe ngikwazi ukuthi ngilelephi angiphela ngizovuka musa. Awu sisi insango yabe ngaphuzanga utshwala sisi. Phela nasendlini asathini buka manje kunjani manje noma uyangokuthi uhlala wedwa. Uhlala nobani la phela? Ngiyi-1 hlala ngedwa. Ngiyamangala nje mina mangithola kukhona oshukela sona amafutha ukuthi uthathephi vele. Lapho sisi lapha ngiherezela ukuthi ngithole konke namafishi lawo. Kanjani? Kunomuntu engimtholileyo yabona sisi. Umuntu loyana sisi yabo ufike wangizama kancane yabo nami ngamzama ngento eyi-1 sisi uyabona. Uma umuntu kanjani lo? Umuntu kanjani lo manje? Asiwumuntu omdala kangako sisi. Umuntu nje omncane nyana. Okanjani? Ubhuti sisi. Hey. Ima Ugcine nini khona eklinikhi ukuyojova? Ukuyojova ngigcine last year. Ima ke sibambele uthini uthi lo bhuti lo ukuzame awuphindele uphathi leyo utheni lapho? Ubhuti ungizamile nami ngamzama. Umzamile ubhuti ukuzame la wamzama. Ngizamele. Ubhuti uzame ngani yena? Ubhuti ungizame ngemali. Wena Mina ngamzama ngomzimba wami. kancane. Kancane nje kancane. Leyo nto mhlawumbe usenze kayi noma into usuyijwayele. Wow, sengenze maybe 3. So Kaningi. Wabona kuyaphileka. ngabona ukuthi kuyaphileka baba. Mina sengihlulekile. Angisazi ke sengizothini manje. Angisawe ufuna ukwenzani ngempilo yakho kahle kahle. Ngoba ekhaya bazobuza mina ngoba uqeda ukusho ukuthi ngimdala. Ekhaya bazobuza mina. Ufuna ukwenzani ngempilo yakho? Ngizothola umsebenzi sizosebenza futhi opportunities maningi sisungawala akhona Ngicabanga ukubuyisela ekhaya. Hawu sisi ngeke umbisele khona le phakathi le wakhona emahosho yana phakathi khona. hawu sisi ngeke Ngoba uzohlupheka mina phela manje. sisi i-lifestyle yami ke senza yenzani Ikuphi? Iphi? yo sisi kodwa ekhaya ngeke ngikhona yo embuzini ey'nkomeni lezana ezinukayo. Awona umsebenzi uyabona wona umsebenzi lo ngeke asawufuna usukhona umsebenzi wakhe awenzayo olula Wenze esayidini. and lo olula usokolisi vele ngeke wena ngeke usavuma ukusebenza ngiyabona. Usebenza mina bhuti naye akhona ukusebenza. Uzosebenza kanjani ngoba uzonela uhole lokho khula ubona amabonus lawa Bhuti wabona. manje nganikeza umsebenzi ngabona ngasebenza. Ungasebenza Imuphi umsebenzi akakunika wona? bese ungayeka nensango. Usho kubhuti ngoba uyazi ukuthi bakunika umsebenzi olula ngithi. Na hawu kahle nakho ningilahle uma uthi ngilise umsebenzi kanjani? Angazi ku. Wona ulakhi kufanele indawo usebenze ne. Even nakhona lokho okwenzayo. Oh. Okay, ngifunele khona la kimi lokho engikwenzayo. Okay, space esithile.
Mangenza njalo ungayekela inkantini. Sesingakhuluma kabanzi-ke ngenkantina-ke masingitholele umsebenzi singenza ama-ones and twos sesidecide ukuthi like enkantini yami maybe ngizobe sengibhema ngesikhathi Bese like emsebenzini yabuya emsebenzini bese ubuyele emuva uhlala nosisi wakho phela. Ungakwenza lokho. Ngingakwenza lokho kodwa phela sifanele kunama-terms and conditions. Afana nani nokuthi uzobhema kanye ngosuku afana nani Sisi nyembe kanye ngosuku sisi yo Kanti wena wenza kanjani kanti ni no intsango asali intsango ayinankinga ne ngokwazi kwami intsango ayinankinga bathi angazi mathanda ukusebenza mawubhema ikusebenzisa kakhulu uphasa kakhulu ebonitsango-ke oza nazo kahle ayikwenzi ne-stress. Ungathi manje ufuna ukukhala intsango izokukhalisa, ungathi ufuna ukudla uyadla. Cha kodwa phela inkinga ukuthi wena sunake sufuka sekwena kakhulu wena awusazenza izinto ebalekile serious ufoka sekakhulu kuyona kakhulu le nto siswatha akayifuni ikasho namanje akufaka emsebenzini wayeka wanika wathola 4,000 wadla phansi kahle awusazenza izinto eziserious sufaka sentsango intsango ibeba nawo bana abangani bakho abantu abazana nabo bafana ngabafana wena phela intombazane lapha yona into engiyilwelayo le awuzange waqala umbhema mhlawumbe inkawuza iluzi inyana noma qhamusa ukuthi ngitsango straight iluzi uyini ngiyayivakashela sometimes imix noma imix angaye enkantini sikhala kahle ke lapho uyaphuza uphuza hayi uphuza ngesikhathi sokuphuza but ngithanda intsango kakhulu hayi ngahlile thawula hayi phela kuthiwa akungqoma ukulahla umuntu phela wena sisizandile kumele ungamlahle ngithi uzama ukuthi abe right nani angisazi yabo sisi wakho lo uyakuthanda wena nana ayene ngizamile shema umntana kufanele sasile right njengaye usebenze njengaye ube right njengaye hayi lento oyakho oyenzayo manje so mina ngazi kodwa fanele si-enjoy ukusha bethu angisho esifana nami ngeke ngi-enjoy nawo waku-enjoy ima usu-enjoyile phela manje phela phinde ufocus phela manje nje phinde ufocus phela kwanele ngizozama nami ugcineni nje khona kufanele uma akasazi ifoni ayikho ikhona ayikho thenge ngayo uyazi uzothola enye komele kube yimi phela ngimzamela uthabe nefoni umama uzombuza kimi uyima wesizanti namxosha nina lapha la hlala kini ngithi ufikela ku wahlala nawo wafikela kimi before umkhiphela umkhukhu wakhe wahlala nami mina ngimletha ngapha ngamletha nginazo zonke izinto ngokuthini umuntu wesifazane usekhulile sinami kunokuvaka usibaro wakho yamazi unokuvakasha lapha ya so ngamkhiphela ukuthinini usibaro wakhe mayefika lapha yabo unokuvakasha lapha so sekukuthi awusafuna ukuthi ngize lapho usulokhu uvika ngosisi wakho yabo so sengithi awungcono wangizamisa naye sahlanganisela yena kumkhukhu then ukuthi yabo kanti yena usebona ifreedom usebenzathanda kanti ngimkhipha lapha kimi nje ngimkhiphela zona lezi yena useyazi ukuthi wenzani esayidini ngabazali ekhaya bazi lutho bazi yonke into ihamba kahle nawe awakamshisa awukamceba umama unoshukela ngiyanqana ukumbikela indaba ekanje kuzile khuphe nama BP then angifuni futhi ezwe sezwa ngabantu manje angazi ngiphakathi nendawo ukuthi kumele ngenze njani angazi wena nani ngana Nkosi yami ucabanga ka ini pho manje wena nani yashisa nokushisa andebele kuyashisa hayi thathi manje ngishayiqosha bona thathi manje ngilele ngisatha amakhamera la no usuphethe ubuthongo ngoba usubhemela ukuthi ulale wena nana awuzimisele ngalutho nje sisakho noma efikile la nathi uyabona ukuthi akukhathalele ufuneke zonke izinto ezenzayo awuqiziqaka lokho awunandaba ngoba ngizonga imhlola le futhi kahle futhi wena usuyazisebenza futhi manje awusancengile angithi yabuka usengozini nje kahle ngoba bazobuya bonke laba sebanikezile lokho akunabanikeze khona bamnika bazofuna ngenkani bafe bamnika lo kodwa bakhokha kahle kodwa lala ngama condom skunu shaya ngo brown
konke lokhu sokungenaphi Ngicabangela no. ngizenza ngaphakathi No, uyayisebenzisa safety yakho phela sicabangela wena thina msisi wakho. engiyisebenzisa sisi Njalo. njalo nje Kwenzeka khona i-one lo engasebenzisiyo boyfriend loyo. Boyfriend uyazi ukuthi wena une-business lakhe eceleni. uyazi naye ayisapota Hana nkinga. Uyasebenza yini boyfriend loyo? akasebenzi umuntu angavuma into efana naleyo Really boyfriend uphinde yakhe nawe akase- umnike yona le mali Uyamnikeza imali. lebhizinisi Uyabhema naye boyfriend noma? ngibhema naye Oh. yimi ngamngenisa phakathi ensangweni Akusaphumeki na kuyi-boyfriend nethi ukuthi sekunzima ukuthi aphume Mm. oh kuyashisa kodwa liyakuzwa lokho mina sengikhathele nokukhathala lokho engikhuluma Hey yani. Okay. Masingatholela umsebenzi ngize ushiqalele ukuthi masingatholela umsebenzi ungazama ukwehlisa uyeke. ngisho kanjalo Okay mina ke kwami ukuthi i-rehab ayifuni wena. ukubuyela emakhaya akakufuni ukuyeka akakufuni ukuyeka sithe sodicide masengithola Okay maka okay mina ngasolution nami. I-rehab ayifuni isinqumo sakho leso ke asala. Mina mangithola makufaka emsebenzini i-condition yami yi-1 uzohlala ekhaya nosisi. Nawe kamkhala nge-boyfriend yakho ukuthi phela nayo ngomele ngiyitshele ifamily ihambe phambili kunayo komele ngimtshele ngimazise ukuthi cha ngifuna ukulungisa la mina ngizokuvakashela but lo uzobe ehlala nami wena ngeke useza ngapha nomuzi uzofika emini uhambe okay. Lokho kumele ngenze lokho kwasekuqaleni mhlambe ngaba sikho Okay yazwa ke nana-ke condition yami under one condition. Okay ngizokufaka emsebenzini. Khona uzokutholela wona uzokuhambisa kuwona bazokufaka vele lapho. Yeah. Manager umngane wami lo ngimtshela kufaka. Then mayekufaka uzophendela kusisi lo. Uhlale khona. Bukade ubhema kangaka ngosuku? ngibhema joint awu-20 ngosuku 20. yebo Wena lena wakho masithi mhlambe yehlisa ke ungehlisa ngawungaki ungabhema ngakho ngosuku. ngibhema 3 ngosuku Kungenzeka i3 leyo until uzuyeke kancane kancane. Ekuthi angathi ngiyiniyekisana ukubhema. Ukuthi angazi ngathi yekisana ukubhema. Okay ke. umuntu ukuzivumela nje enhlizweni yakho usuyavuma uyayeka Wena ungakazuvuma awuvumi. abengakavumi sengazivuma phela manje Nebhizinisi lakho uzoliyeka. phela uzoliyeka uzobe sizohlala nami Yeah, visualize kanjani sihlala nawe. komele liyeke Okay ngizofaka emsebenzini bese uzophendela kini. Mina ngizofaka emsebenzini kusasa mina. fast kanje Kuphela ngisalungisa la sifuna izinto zenzeke ngohlelo. Kanti wena ufuna ukuqhubeka? sure yo Kanti wena wenza njani manje kanti wena ufuna ukuqhubeka? okay bhuta ngizwile ke kusasa yini Ima wena busafuna yini kahle usafuna ukuyiqedela ade kanti. ngisafuna ukuqedela phela ukubhema ama-joint amona lawo Okay ke nami ngeke ngibe harsh ke kuwena ke ngoba yabo sizama ukuthi okay ungaqedela for namhlanje. Ibhizinisi leli lakho uzoliya uthini ngalo? ngina yakhansila konke Uyakuyeka? njengoba usise sisho naye mzwile Okay. Namhlanje ke ukugcina but kusasa uya ekseni. sizovuka I-team yami izofika la nami ngizobe ngikhona. Eksasa mina ngizobe ngekho but enye i-team yami izofika la. Izokuthatha nento zakho zonke la layisho impede uyaphuma yonke into iyaphuma. Inkukhu usaliqasha abantu uphindele le move kusisa. Then ke umsebenzi because sasa kube kuthutha then the day after kusasa uyasebenza lapho bazohamba nawe after ukuthuthisa bekusela la uzoqala usebenza khona into zakho nani then uqale ngakusasa yabo. Yes. Wabo ngathi ufuna nje wabonga uwalwa. ngiyavuma futhi ngithi yebo ngiyavuma kuyashisa oqala ish and futhi ikhamera Okay sokwenza lokho ke kunjani lokho? hayi kulungile impela ngizomgqugqumezela Sasa bazomlanda. Namhlanje ungabhema kokugcina nabantu laba bakho laba abanye lapho. kodwa hlalazi ukuthi kwahlula lapho uya ku-rehab noma ekhaya straight ngoba ekhaya futhi kuyafana Hayi mama ekhaya uzoqhubeka still. mangamhambisa Okay sisagedla la lesizamayo
second option i-rehab once, plan B i-rehab. Wadedela lethuba phela ithuba leli serious. Ngazi abantu baningi kanje abafuna umsebenzi la ngaphandle inqwaba abawutholi, but naku kuwena uza njengemali kuthiwa me. Awu-aplayela la ngawenzanga lutho. Ususindele usizo nje lo ngoba usibhalile ngoba efuna usizo. Uma siyabona into engasiza yiyo nayo le. Siqala ngayo kuqala sibone sihamba kanjani. Wageja lapho, wahola lapho, wenza into zakho. Ayi-rehab lapho. Ngoba ngamusika azofika hlupho. Ngeke sizobe sengasakuceli usacela. Hayi. Sokuthatha nje ngenkani uyongena i-rehab. Uyayizwa lento esishoyo. I-rehab laphana ayimnandi vele. So wena bamba lethuba lokuthi uthole isipane kahle. Isipane bozofaka ukuthi isipane esi-right esi-grand. Sokunika yona le mali le kade uyithola ngeviki. Sokunikeza yona leyo mali leyo. Hayi kulungile akunankinga. Okay, le mali ungayiboni njengebonus ya December ke lokuthi wabona le mali ngathi ibonus wayedla. Kodwa unikeza leyo mali ngeviki. Kade iboma 4 point something ngeviki ya. Sengifanele ukuthi nawe ube aware, yabo. Yeah. Sasa okay yazwa ke sizandile. Yebo. Sizwene mama. Amasizwana. Bema kokugcina namhlanje. Ungazibulali kusasa uyahamba. Ngoba nalezi ndaba hamba kanjani ke? Naso ungaplace comment yakho lapho usihamba kanjani, ungakusubscribe ushare comment lapho. Wena inkinga efanayo ungasibhalela noma engasafani uphinde usibhalele. Sihlangane kwi-episode elandelayo. Danko.